Le mpi ingihlasele kabi ngingasenawo amandla. Ingakho kubonakala ngathi izimo engibhekana nazo ziyangehlula angisenawo amandla. Lesi simo engibhekene naso uNkulunkulu ayi ngoba singehlula. Ukuthi nje sifike kabi angisenawo amandla. Noma ngithandaza uyezwakala umthandazo wami ukuthi umuntu ongasenalo ithemba. Izimpi uNkulunkulu ezidlula kuzona singabantwana bakho seziningi kakhulu. Zithe mangabe zigadla ziphindelela zafika vele singasenawo amandla. La ngisogwadule awekho namanzi. Thixo nisimvula. Kulezi zimpi esibhekene nazo Thixo veza ikhambi. Kodwa uNkulunkulu uyabona ukuthi sikwethemba noma izimo zinqaba. uNkulunkulu siyakwethemba. Kunomuntu manje uNkulunkulu okwethembayo kodwa akasinawo amandla. Kunabantu uNkulunkulu abangasasiboni isizathu sokuphila veza ikhambi. Ngiyakubingelela kuyisonto ekuseni. Nkulunkulu asisenawo amandla. Ngakho sithi vela bonakala njengoNkulunkulu siyakudinga. Siyafisa ukukumemeza Nkulunkulu sekuze kwasha lona izwi. Besikade nje sikhala. Asisenawo amandla Nkulunkulu vela. Kunabantu uNkulunkulu abakudinga kakhulu vela. Okunye uNkulunkulu ongamele ukukhohlwe kulezi zimpi esibhekana nazo angeke siyeke ukukukhonza. Namhlanje kuyisonto, uNkulunkulu vela, sipha amandla amasha.